awuma ngibukele izibuko ukuthi lesihlalo siyabaleka semnandi phela naso lesi ngizosebenzisa lezi ezincane ngizosebenzisa lezi ezincane mase ngifunda iBhayibheli. Angibingelele abantu abasha ngegama lika Jesu umsindisi wethu. Siyayibonga inkosi bathandekayo esigcine kwaze kwaba la. Bantu abasha ngicela ba singene enkonzweni yezwi egameni lika Jesu. Namhla ke sifunda incwadi yabehluleli isahluko se15 sifunda khona uverse 9 to 15. The book of Judges, chapter 9 to 15, egameni lika Jesu. Ngizofunda ke nge-New Living Translation. New Living. Ifundeka kanje chapter 9 chapter 15 rather, verse 9 to 15. Let me read. It reads as follows. The Philistine retaliated by setting up camp in Judah and spreading out near the town of Lehi. The men of Judah asked the Philistine, "Why are you attacking us?" The Philistine replied, "We've come to capture Samson. We've come to pay him back for what he did to us." So 3,000 men of Judah went down to get Samson at the cave in the rock of Etam. They said to Samson, "Don't you realize the Philistine rule over us? What are you doing to us?" But Samson replied, "I only did to them what they did to me." Verse 12. But the men of Judah told him, "We have come to tie you up and hand you over to the Philistine." "All right," Samson said, "but promise that you won't kill me yourself." "We will only tie you up and hand you over to the Philistine," they replied. "We won't kill you." So they tied him up with 2 new ropes and brought him up from the rock. As Samson arrived at Lehi, the Philistine came shouting in triumph. But the Spirit of the Lord came powerfully upon Samson, and he snapped the ropes on his arms as if they were bent strands of flax, and they fell from his wrist. Last verse, which is number 15. Then he found the jaw bones of a recent killed donkey. He picked it up and killed 1,000 Philistines with it. Amen. Let's pray. Baba ngcwele siyalibonga izwi lakho Nkosi. Linguwe umalambulwa kuvela ukuhlakanipha okuvela kuwe. Buyabaleka ubula, buyabaleka ubumnyama, kuvela ukukhanya okuvela enkosini. Sibusise Nkosi ngalo egameni lomsindisi wethu Jesu Kristu Nkosi. Amen. Bantu abasha, ngicela basibheke lencwadi esijwayele ukuyifunda kakhulu. Itheme yakhona ithi the youth that rest in the rock. The youth that rest in the rock. Ukusho ukuthi umuntu omsha okanye abasha abaphumule edwaleni. That is the theme of this service. Samson siyamazi uzalwa ngabazali babe ngamthola umntwana kwafika ingilozi yabikezela ngokuzalwa kwakhe isizwe sakubo sasiqilaziwe isizwe samaFilisti as
sifundiswa bangcwele. Malibonge igama lika Jesu. Manje ke uSamson ke uqhamuka kwakhe wayeqhamuke ngesiprofetho senglozi eyasiletha uzalwa ke uManoa. iBhayibheli ke lithi kuzalwa kwakhe kwakuzoletha ukukhanya ebumnyameni ngoba igama elithi Samson lisho ukukhanya or a sun or a little sun kusho ukukhanya. Kufika kwakhe uNkulunkulu wayezosolva islavery matter esasika phambi kwesizwe sabo ama-Israyeli egqilazwe ngamaFilisti. So kufika kwaSamson kwakuzokhulula ama-Israelites. Samson wafika ke kwakubikezeliwe kubazali bakhe ukuthi mayesetholiwe kunezinto okufanele ba zigadwe bangazidli ngenkathi uSamson unina esamkhulelwe ngoba umzalwane kuba nezinto angangeni kuzo angazidli, kuba nendlela angayihambi ngoba umzalwane umnaziri kaNkulunkulu, umuntu ohlukaniselwe uNkulunkulu, izindlela kaNkulunkulu. Therefore akathinti noma yini, akahambi noma phi, akadli noma yini. Kunemqathango ayibekelwayo umzalwane. Ubekelwa ke noSamson njengomnaziri kaNkulunkulu. Akazukundwa, akazukwenzani unina ngenkathi emkhulelwe, akaphuka kahle izinto ezingcolile, uyayigcina ezintweni ngoba lozozalwa kunemission okumele ba ayigcwalise evela enkosini. Salwa kuSamson, wakhulu uSamson, umoya ongcwele wamqhuba, wakhulu uSamson. Wathi sesuka lapho wasebona intombi yomFilisti ifuna ukuganwa intombi yomFilisti. Babuza ke abazali, hayi manje nakho unasebika ukuthi hayi uyalobola manje uyathatha uyaganwa yena. Babuze ke abazali ukuthi awu yini indaba yothatha intombi kwabezizwe njengoba nathi sihlala sikhuluma ke sithi abantu abasha siyacela ukuthi mase beganwa noma begana uganwe umzalwane, ungathatha umuntu wezizwe ongayazi into ekufikele nento soyiyo nento soyinikela kuyo ngoba kuyinikela kwakho nokuqhutshwa yilento kuyohamba kuhambe kuhluphe umuhlezi nomuntu wezizwe. Nabo ke babuza ke yawo wacha iyathandeka kimi welike phela ukudla kudliwa inhliziyo ke ma umhlabe yakhe akaphikiswa. Bahambe kabazali bamlobolela kanjwe naye. iBhayibheli ke lisebekezela ukuthi kwathi endleleni wathunywa imvelo wangena ehlathini besahamba laba maye sahamba la endleleni kwaqhamuka ibhubesi yavuka into yakhe ezofulfilla imission azofulfilla imission ya kaNkulunkulu ngayo emhlabeni ofayo esizweni elibhubhayo. Mayivuka into yakhe wahlasela ibhubesi ibhere, wahlasela kuhle umuntu eyothula isinyane lembuzi ngezandla zakhe with his bare hands. Shawe lahla lapha leyo nto waqhubeka nento ayizele lapha ehlathini, waqhubeka wahamba wabheka le mabuya le kulobonweni sekuyiwe ekhaya kwase kuphindelwa le emzini. Wasehluka eseyobheka ibhubesi elafa ukuthi kazi likanjani. Caba mind you umnaziri kaNkulunkulu akaya entweni efile akasondele eduze kwesidumbu, but uSamson ngenxa yokuba reckless, ngenxa ye recklessness wahamba waya kusidumbeni sebhubesi. Mayefika lapha wafica sekuneyinyosi esezakhela la, wafika wayitapa esidunjini. My good Lord, wayitapa wazihla. Mase idlile wabuya nazo wayinika abazali bakhe nabo bazihla. Only into angayenzanga akazange abatshene ukuthi uyithathaphi. Wazihla iphuma esidunjini, akufanele ukuthi asondele kuso kodwa yena udla into ephuma kuso ngoba utwayelwethu abantu abasha bahamba beyifaka kuzo zonke izinto bese bungagcwaliseki ubunaziri babo lobu okumele babagcwalise imission ngabo ngoba umuntu omsho osinisiwe kune-mission. There is a mission to be accomplished. Ngeke igcwaliseke mayihambe igaxa yonke indawo. Samson ke waqala lapho ke wenza siyamthatha ke simthatha sekuliwa ke manje kubangwa intombi lena ashada nayo wenza inkondlo kanja wenza imfumbe lokuthiwa isiphicaphicwane. Manje ke mase baphicaphicane ke waphicaphicala laba wathi ke
kwaba nento ethiza abazoyikhokha masibehlula lesiphicaphicwana base bengena lapha ke ngakunkosikazi wakhe ukuthi asitshene lo mkoyana wakho wena asitshente yisho ukuthini lento lemfumbe le ayishoyo ngoba sokhokha thina mazikhokhele into esingayazi kanti simeme lapha nje nifuna ukuzoseyidla wasemtshena ke ukuthi cha lemfumbe isho ukuthini yayisho zona inyosi lezi ezathathwa esidunjini manje ke waselolo ke mkakhe ke wamfilisa setshena lamafilisi laba ke abeze lapha emshadweni abamenyiwe ukuthi cha isho ukuthi lento base begiya ngayo ke wasedliwa kuSamson mayesedliwe ke uthi ke wiswa lapha mayeseshaya lenkondlo ethi hayi ningihlule ngenxa ukuthi isithokazi enilime ngaso esami esho ukuthi ngama amagama lento enikhuluma bevele nithatha kimi wasehamba ke obulala abanye bephuca lamayembe okwakuyinhlawulo esebagqokisa esenika laba ke ngoba wayesedliwe vele lapha ke kuthenini ke wathi mayesehambile ke kwase kuthatha umkakhe esenikwa laba abanye bala abamafilisi kwensizwa ayememile zilapha emshadweni ama best man akhe esehamba mayesebuye esethu sekuye wathi baba cha mina ngithi umdikilile thatha omncane yaba imbike leyo nto kuSamson wathukuthela ke washisa ivini konakala yonke into kwa destroy into eningi kwaba ne massive destruction eyenzwa uSamson esizweni samafilisti eshisa ukudla kwawo engakavuni ithi ke le yami ke he caused massive destruction. Then he withdrew to a cave in the rock of Etam to rest, not to hide, but to rest. Waphumla edwaleni lapho kindawo. Umuntu omsha uphumla edwaleni. Waphumla khona. Mayese suka kaMafilisti ke esebuya ke manje salapha esizweni samaJuda. The men of Judah base bethi ke awu nizeleni lapha na. Base bethi ke laba sifuna uSamson. Mletheni la. Base behamba ke bona beya kuSamson babazi ukuthi vele ucashe edwaleni lapha cashe khona usethi ke yena fungani ke ukuthi ngeke ningibulale nina ngoba wayazi ukuthi kwabona ngahle abanzakalise kodwa wayibamba into yakhe ngoba kufuneka umuntu disciplined yabona kufuneka ngisho uyisotsha ngisho uyini bonke abantu abatrainiwe batrain ukulwa be a boxer be a karateka uya train ukuba discipline ngisho umuntu engadakelwa kuwe uyamiyeka nje ngoba wena utrainiwe uyakwazi ukuthi ulwa nini ulwa nobani kuphi kanjani njani naye kodwa fungani ukuthi ngeke ningibulale kodwa nje nizongihand over kuma Philist nangempela the men of Judah tied him with a new rope and they marched him off to hand him over to the Philistine bamqhuba ke bamsala lapha seboshiwe ke ajabula amaFilisti mana ke ngishumayele khona ngizothandaza nawe ajabula ke mbona amaFilisti eseboshiwe lo muntu oyenza massive destruction eyenza esizweni samaFilisti now azodila naye harshly ithi ke le yam but as they were approaching the Philistine camp sebeqonde ke kule camp ke yamaFilistine eboshiwe lo owenzele lenyakanyaka bemqhuba lapha bamqhutshiswa yini lo muntu weza ukuzokhulula bona phansi kwalesi ubugqila balesi sisu kodwa ba handover lozo bakhulula bam handover kulaba ababagqilazile ukuze baqhubeke bagqilazeke nabo kodwa ngenxa ukuthi bayesaba laba bami nalo champion yabo bam handover lapha kulesi sisu as they were approaching the Philistines camp the Spirit of the Lord came upon Samson in power again, and the ropes easily snapped, and he grabbed a new jawbone of a donkey and struck down 1,000 men of Philistines. Esathi nje ayajabula ayambona ukuthi sambamba yasifika into kuSamson yafika ngamandla intambo ezimbophile glory to the master glory to our Lord intambo ezimbophile zancibilika ungathi izintambo eshiswa umlilo zincibikalela zona nje wabembophile nje laba bazi ukuthi uboshiwe hand over manje ulethwa lapha kubo
only to find ukuthi izinto ezimbophile zincibikaliswa amandla ngaphezu kwaSamson. Abantu abasha bazophumelela kule mthwalo naleliswe libabopheka nezinto ezibabophe kangaka. Abantu abane enormous strength in them, abazokwazi baphunyule zasha lezi intambo. Wakhululeka lona wathi mayibheka wathola umhlathi omsha wembongolo esanda kufa, wawuthatha umhlathi wembongolo wawugcwela amandla, washaya 1,000 men of Philistine, wabulala inqwaba. Umzwe sethi wakuthiwa waze woma wathi ngomile, so ngathi ngathola amanzi emthonjeni waseBethlehem. Umele eshaya ngawo, eshaya le 1,000. Lisuswa yini intambo, zisuswa ngamandla kuSamson, ngoba umuntu omsho ozophumelela nozophunyula nozonqoba kulezi intaba nozokhuphuka nozokweqa. Umuntu omsho namandla afihlwe kuye ngaphakathi. Umuntu omsho wahlangana noJesu waseCalvary. Umuntu omsha ohlangene noJesu wafa wavuka. Angeke alunge ohlangane nesonto. Angeke lunge ozalwa umfundisi, ngeke lunge ohamba nabangani bakho, olandela abangani, oswamazwe abangani. Kodwa kuyolunga ubhinciswa amandla, wabhinca njengengubo. Kuthiwa ke zakuncibilika intambo, wangumuntu okhululekile waba igiant. The spirit of the Lord came upon his life, and asefikile amandla amkhulule ibophweni, zaqhabuka ibopho kwangathi akazaboshwe malibonge igama lika Jesu. Ngakho ke abantu abasha ngithandazanani kulesi sikhathi. Kahle kahle iremedy lenginika yona ukuthi umuntu omsho ophumelelayo ucashe edwaleni. Umuntu omsho ophumelelayo owahlangana noGod Almighty, alibonge igama lika Jesu. Mangithandazanani abantu abasha nakulolu suku. Muhle uNkulunkulu wethu, inibusise inkosi isibuso sayo sibe phezukweni. Baba ongcwele siyabonga, msindisi wethu namandla. Siyakubonga nakulesi sikhathi nakulolu suku. Nantu lusha lwethu Nkosi yami, sisanalo kuwe wena ophila kuze kube phakade. Wena nguyizolo namhla naphakade nguwe, ngoba uNkulunkulu wawukhona abantu bengekho yoba khona kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi, siyakhuluma isibusiso phezulu kwempilo yabo, siyakhuluma ukunqoba, siyakhuluma isibusiso phezulu kwenkolo yakho, ukukholwa kwabo. My good Lord, lawo mandla ekuSamson babona amandla onke, amandla okukhululwa, amandla okukhulula, amandla okunqoba, amandla okududula impi yobumnyama. Siyawakhulekela nakulesi sikhathi, sibusise Nkosi ngoJesu umsindisi wethu. Amen and amen. God bless you.